Your love is kind.
Tandole tunaweza na sami Yokelele matulele Tandole tunaweza na sami Yokelele matulele Tandole tunawe malalisto Yokelele matulele bukhulu ithoba ngibekela nabantu abadala
ngiyacela sikumeni sizophuma nje siye ngale bayohlanganisa ngalena mase siyabuya-ke sesizalana-ke etendeni mase belokhuzela mase behlanganisile ngale etendeni ngale ngemuva sizoyizwa
Este es pinguera la manda en la coita. Nine. Pinguera la 9 o'clock. Ekabele Nkosi yethu Jesu Kristu sanibona bazalwane. Angayikuthi bishop. Imvula yenza ukuthi singenze kahle. Abesangade beqhuma beqoqa. Sizokwenza ukuthi bekufishane la okunye sisokwenza ngaphakathi usayina nakho bonke ngaphakathi. Lapha sesenzele ukuthi unomndayi osami ring yakhe ayifake la. Bese siyasuka sona. Uthando luka baba lunje olwandle siluchule. Shada kuyinto enkulu engcwele kumsebenzi kaNkulunkulu. Bonakalisa ubunye obungcwele obukhona phakathi kaKristu nebandla lakhe. Umsebenzi ohloniphekayo phakathi kwabantu bonke. Akho ke akufanele kuba umuntu angene kukho ngokungaqondi kahle akwenze kalulana nje. Kodwa makwenziwe ngokuhlonipha nangokuzindla nangokuthobeka nangokumesaba uNkulunkulu. Lokhu kuhlala okungcwele laba babili sebeze phambi kwethu kuba bahlanganiswe. Nyanyala nina nobabili njengalokhu niyakubuzwa ngosuku oluzayo olwesabekayo lokwahlulelwa. Hla izimfihlo zezinhliziyo zonke ziyakudalulwa. Ngithi nxa nazi utho olunganivimbela ukuba ningashadiswa ngokomthetho luvumeni manje. Yazini ngempela ukuthi uma ukuhlanganiswa kwabantu kungayi ngezwi likaNkulunkulu abahlanganiswa nguye uNkulunkulu. Thathana kwabo kuphambene nomthetho wakhe. Dabesithi nangamasi ngicela ukuthi uyisholo wena lamazi ungathi ngelilanga imini engathi washo. Nawo ndaba uzowafunda nje. Ndodana sapholo bani omncane. Utucela kwekhona omfundelayo labo bakhona. Bese shemfa kwakhe. Hayi washada. Fundela ndaba. Umuntu andakuzofaka amagama akhe kuwe. Akhe kuwe. Ngiyaqinisa ngithi akukho lutho engilwaziyo olungathiya mina ngomusa Philani Ntshangase ukuba ngingashadiswa noSithembile Thandeka ngokomthetho. Singakikiza makhona ithuba. Ngithi akukho lutho engilwaziyo olungangithiya mina Thandeka Sithembile Msomi ukuba ngingashadiswa noPhilani Bongimusa Ntshangase ngokomthetho. Shilo ke sathi sishaya ngeinqamlela cela ukubuza ukuthi ubani onikela lo wesifazane kundaba ezitha. Lapha ekhona nje phambi sesandla ngoba baba nang baba lapha style babone sihawu esikhulu namandla onke siyakubonga ngezipho zonke zokulondoloza kwakho nangezipho zonke zomsa wakho kakhulu kulesi sikhathi sibonga ngokumiswa komshado omisele ukuvikela nokungcolisa nokuphelelisa isipho esingcwele sothando. Sibonga ngentokozo labo bayifumene omunye komunye nangothando nethemba abangena ngalo kulesi simo esingcwele. Njengoba ngaphandle kosizo lwakho akekho ongenza ukufanele.
nanjengoba ubahlanganisile ngokulungiselela kwabo siyacela ukuba notice ngomsa wakho kuze bangene esivumelwaneni somshado njengongathi kuphambi kwakho bazilondoloze ngeqiniso izifungo asebezozenza ngoJesu Kristu Inkosi yethu. Amen. Sikwenza konke lokhu njengongathi siphambi kwakhe. Masifunga sifunga kungathi siphambi kwakhe. Umshado siuphiwe uye yena uNkulunkulu thena kukuhle kuba umuntu ahlale yedwa. Abezithu mina Bongumusa Philani Ntshangase ngiyakuthabatha wena Sithembile Msomi ukuba ube umkami ohlangene nami ngokushada futhi ngiyethembisa yenza isivumelwano phambi kukaNkulunkulu naphambi kwalabo ufakazi ukuba ngikuthande ngithembeke ngibe indoda yakho ekholekayo ngikuphathe kahle ngikondle ngikuthokozise ngokomthetho oyingcwele kaNkulunkulu size sehlukaniswe ukufa. Wafunde siwezo lamazwi. Ngiyakuthabatha wena ube umyeni wami ohlangene nami ngokushada futhi ngiyethembisa ngenza isivumelwano phambi kukaNkulunkulu naphambi kwalabo fakazi ukuba ngikuthande ngithembeke ngibe umkakho okholekayo ngikuphathe kahle ngikondle ngikuthokozise ngokomthetho oyingcwele kaNkulunkulu size sahlukaniswe ukufa. Bakunqoba ngasi khona into angathi abayiso nowesifazane naye uthi uzokondla. Senzela uthi lento yendoda must ithi ukunqamuka manje. Indoda must. Nowesifazane naye wenze njani? Abe umyeni wakho ohlangene naye ngokushada futhi uyethembisa wenza isivumelwano phambi kaNkulunkulu naphambi kwaleli bandla ukuba umkakhe omthandayo othembekile nokholekayo umphatha kahle umondle umthose ngomthetho ongcwele kaNkulunkulu nize nahlukaniswe ukufa na. Yebo ngiyamthatha. Singakikiza kanza kwethu ngoba abefundisi abakhona Bishop ngicela basondele ukuze sindandatho sibusise. Mina Bongumusa Philani Ntshangase abatha wena Sithembile ukuba ube umkami ohlangene nami ngokushada.
ngale nangatho Thabatha ukuze ibe isiboniso nesiqiniselo sesivumelwano sethu sesithembiso sethu nothando lwethu olumiyo njalo ngokunjalo Ndabe izithako uzoyishola wena ufuna ukuthini kathi uyifaka singakhuluma mntwana ngalenthandathu so thatha njengomkami lokhu kwisiboniso sothando nokuzinikela kuwe isa okuhle uthando luhle nempilo ende ngale ndandatho ngiyakuthabatha ukuze ibe isiboniso nesiqiniseko sesivumelwano sethu nesithembiso sethu nothando lwethu olumiyo njalo. Ngale ndandatho mina wami namhlanje ngizobonga wena ukungibekezelela ey'meni ey'nzima ezidlule kuzona. Ngonga isibindi esisithathile siqala ukuthandana sibe sikhulu kakhulu isibindi esisithathile ekwazi iy'ngane kuthiwa kodwa ucabanga ukuthi uzotholani lapha phandle akukho ngisho indlu kodwa namhlanje sinezindlu ezinhle. Namhlanje ngizobonga lokhu ukuthi sisilala endlini futhi asisalali singadlili. Ngibonga kuwena namhlanje yena wami ningi edlule kukhona kuningi kakhulu ngifisa ukukusho. Ngibonga namhlanje ukuthanda kwakho nawo benzelani ifakane bantwana Ngikunika leli washi noma ngikupha leli washi ngizokhumbuza liyisikhumbuzo kuwe ukuthi anoma ngabe esiphelile anoma ngabe kodwa ukhumbule isikhathi sokuthi unekhaya noma umama emzini wakho ukhona kusuke kulinde wena kona nje uqobo ngikulindile ungahambi isikhathi sibe side ngoba ngikulindile phela siyashaya izandla sikhiqize kanjalo ulindiwe khaya ngesikhumbuzo ukuthi uma uhamba endleleni uhamba kunjeqenze layihlakalele ukuthi nami kade ngikugadile imoto mangingangenisanga kuze kushaya usisi nami ngisuke secabanga Siyabonga kakhulu sesingabuyela ngaphakathi.
Sangena vana masango sefikile seyifikile sasehostela sengishimbo ngishwele siyashadisa sekushubile namhlanje sihlaso phifindo ongumdala selidalile losuku alisontonga lavezeka wanibusisa ngothando olususile nobabili together nasunza kulona nathokoza ngaphuma kube happiness ngithokoze ngiqede lo mnyaka singabona fast ifindo lokugcina senginifanisa namawele ugcina nogcine bengicela ugcine lothando lwezigcino umkhonyana ulale ngalele esibuza ukuthi kazi kusokwenzakalani kanti futhi nomakoti awulale ngalele uphenduka vele useyoba nkosikazi kazi yozala kumoni balale bengalele bavuka sebelele kulodwiso sengishiso nabona qabe bangakho qaphulana baqabe banganezi American
Haleluya. Haleluya. Siyabonga kakhulu sebengenile. Sajabula. Sajabula. Wamnandi. Uthini futhi sizowenza umshado ubemnandi. Haleluya. Ithina esizowenza ubemnandi. Ithina futhi esizowenza ungabi mnandi. Sizowenza kanjani ungabi mnandi? Sizowenza ngokuthi ngesikhathi ukhuluma nawe uyakhuluma. Let us check any feedback. Feedback. Ukuze ngoba sisemakhaya la
Kufuneka sigcine sesibambana ngey'dlozana. Kuhle silalele ngizoyikhipha imali. Ngiqale libone mina ngikhiphe imali ukuthi imali iyakhishwa. Hallelujah. Ibhisi. Uthi angizwa. Uzwe kwamanga emshadweni. Hallelujah. Hallelujah. Nangapha phambili siyanyakaza. Mina ngizokwenza umshado ungabe mnandi. Uma sifuna ukuthi ube mnandi sizonyakaza sonke. Nabamadolo bazonyakaza. Ngoba ngibonile ingwevu ukuthi ziyanyakaza. Ngibona bazonyakaza. Hallelujah. Hallelujah. Sizoshintana-ke. Sizotishale zokholo. Sibuye futhi singene ngala ko DJ. Uyabona ngoba sibasha thina sithanda lezi ngoma zamanje. Yabona lezi ngoma zamanje lezi. Nje songena kukho konke nje singabe sesiba serious singathi senkuze akusilona isonto namhlanje lwesini. Yabo. Kodwa akuyona ngisho inkonzo omama cha. Uyabona ukuthi nje yonke into izoba mnandi bafowethu. Asibambisane sibe ndawonye sonke. Makukikizwa kuyakikizwa. Angithi ngiyibona into leyo. Ngokukhulu ukuyithoba ngiyathanda. Okay, mfundisi usalokhu zayo. Ofakazi esinabo la bazofakazela umfana wakithi kanye nomkakhe abathi namhlanje bayaqeda babopha ifindo lokugcina likasofa silasane lo khuluma phambi kwenu usibongisele incane njengoba kadesho ekuseni lapha ubengakhuluma amanga yimi lo cishe abangangazi bazongazi kusuka namhlanje kodwa ngiyazwa kakhulu ngidumile ngidumela kakhulu ngizocela ukubingelela-ke qala ngokukhethekileyo ngibingelele ngibonile kukhona umama uNdlunkulu umama Mazuma wasebukhosini kwabiyela kanye nendlovukazi zonke ehamba naye indlovukazi-ke yiko bonke omama esibahloniphayo lapha thina kwelakithi izwe labo noma ngabe kuthiwa udabukile kodwa nje uma umama siyakuhlonipha indlovukazi siyabakancele sicela ukunamukela ukukhulu ukukhululeka nizizwe nisekhaya kulo mshado esingawo namhlanje sibambisane nje sijabule sonke kungabikho ukuthi cha angikho mina ekhaya ngizizwa ngisekhaya mangilapha umphathi uhlelo usengikhiphile amahloni ukungidlalelela Nkosi Mbusisi kanti into ngizabomhlawulisa ngibiza ngegama ngizabomhlawulisa ngibiza umuntu omdala ngegama kodwa ayisengimxolela ngoba usengenzile izinto zalula uhlelo luthi angikhulumele abakwamsulu ngizoqala ngibingelele nje inkosi nabo okuyindodakazi uThandeka ngibingelele ana ngiyesaba ukumbiza ngegama umkhwenyana uma ngithi umkhwenyana ngiqedile akusadingi ukuze ngisho igama lakhe ngithi-ke angidlulisa ukubonga ngibonge kwabantangase ukuba kuze kufike lesi sikhathi sanamhlanje lapho siphetha khona ingane ukumtshela umphathi uhlelo-ke asibuka official Yeah, 10 minutes, 20 minutes. Kanye ngibone umkhwenyana
ngibonge ngane yami ukusebenzisana ngokuzwana kube phakathi komndeni womntanaze nomndeni womsulu. Mangena ngifuna izinyembezi nje kodwa ke hayi izokhala izokujabula. Nami uma ngibona sengilezile ngibonga umkhwenyana ukuthi namhlanje ungibeke abalazweni nokuthi ungenze ubaba uphelele. Angiphelele namhlanje ubaba igama belithi baba akalingithusi angithuthi njengamanje nginomalokazana wami osemthethweni. Ayaphakame nje kube nombone nonke. Ngiyabonga umalokazana wami osemthethweni uchaza ukuthi ubaba namhlanje sengizomkhwela usemthethweni sokuba mkhwenyana bakho. Hayi kodwa kusaziwe ngifisa kakhulu ukuthi okwenzeka namhlanje kungagcini izizathu okwenza ngishona nje. Baningi abafowethu usashoda. Ngizobonga kakhulu ubuhlungu busenhliziyweni yami kuningi kodwa kungenziwa ubuhlungu kwangempela kodwa kuyinjabulo. Namhlanje ngizoba umama owakwazi ukusiphatha ngamazinyo esigodolo. Amen. Ehlakule imobe emaplazini sakhula namhlanje sangaka salale endlini zodaka noma zimetha kodwa wakhomba ukuthi yena umama uzokwazi ukukhandela uzokwakha ikhaya lakithi ngoba kube kwangeyena umama ngabe mhlambe namhlanje sibaningi ngabe kunamabhezandlela kithi kodwa ngenxa yokuthi umama owangizalayo kwakukhona into ayiphathiswe yona noma mhlawumbe uphuma kulo kwancane wayeyaliwe futhi wayetsheliwe ukuthi umuntu osifazane uphatha kanjani. Ngibonga umama ngendlela asikhulise ngayo. Umama ubekuthi noma kunzima siyona izinto ukuthi zimnyama la futhi angasilahli futhi angasitsheli ukuthi lokhu sekuphelile namhlanje. Asifundise khona usifundise ukubekezela wasifundisa ukuthi sikwazi ukuphathana. Ngizocela nje ninginike ithuba isikhathi sami la engibonga khona kakhulu ukuthi kuthe sekwenzeka zonke izinto umndeni wasekhaya umama ngasilahla. Kuthe kusenjalo kakhulu obaba ababonayo noma kunzima kodwa bafake igxalaba baphoseka noma bebona ukuthi kumnyama ukuthi kufanele bengabe abangeni la. Naba namhlanje bakhona bazosesekela sekusekudineni. Ibuhlungu inhliziyo yami kufika inyembezi ngoba ngizwa namhlanje akasekho okwenza ukusho ukuthi ingane yami isacela ungibekela amanzi. Lokhu ngisho ukuthi umuntu esikhule kuyena nomuntu osikhulisile usifundisile wasitshela futhi ukuthi sinize ningalahlanga. Ukube umama wayengena lo mama owayeqotho noma oqotho mhlambe namhlanje ngaba sizwana. Sengiphumile ekhaya kuneningi ngihlezi kulona abaningi babe sebeyitshela ukuthi sesixabene nomfowethu kanti angeke kuze kwenzeke. Ngisho ngoba ngafika amakhosikazi uma ngabe bezosixabanisa kuzongena amanye ngaphezulu futhi lokhu ngisho ngoba asilotsholelanga konke kuphuma ezandleni zethu. Akade silindi ifa ukuthi sonke ukuthi usumeleze inkomo bese sikwazi ukukhokhela abafazi.
sajuluka sanqenwa uphuthu obelufakwa amanzi ufaka ushukela kodwa sayifunda indlela ukuthi uma ukwazi uyindoda ufuna ukuyiphilisa ileyo ndlela la uzohamba ngayo ukuze ukwazi ukuphila uma ukhule kumnandi ekhaya izinto zikhona basobe impilo yakho izoba mfishane ngeke uzibe nalutho mina ngikhule eyakithi indlu uma lini izulu njengoba kade lina nje mhlawumbe ngabe siyibhukile sesiyipheshe ngoseyile noma sexovude akasobathathu nomama siyayiphesha lendlu senzela ukuthi sikwazi ukulala uma lini izulu sizombatha useyile phekombhede senzele ukuthi ingubo esilele ngazo noma esizovuka ngazo sesikoleni size singanethi namhlanje singabantu mfowethu unonkosikazi wakhe ophume kuyena ezandleni zakhe nowami kwaphuma ezandleni zami wathi umama mayesikhulisa wathi ayikho indoda yolotshela umfazi kodwa kokunye nosizana ngoba umuntu olotshela umfazi uzokumphatha kahle uzomxhaphaza ebese ngikubonga ngoba kungikhulisile ngakubona okuningi abekwenzeka kunendoda engize ngikhohle empilweni yami eyangenza umuntu namhlanje ngumuntu ngenxa yayo indoda yakwaSompisi eyangithatha ingibona ukuthi kumnyama la kodwa ngoba kumnyama kukhona ukukhanya nginomsebenzi engisebenzayo ngezandla zami sinomfowethu sobabili ngale yandoda mphemba le yandoda ingithathe kumnyama ungaboni ukuthi kuyokhanya yangifundisa umsebenzi wezandla Sabonani njani siyaphila nathi lena khulumayo unobalo wamsomo inkosazana yalapha emandaweni ngokukhethekile ngizocela ukubhekelela imindeni ekuyona isihlanganisile la yomibili cela ukubhekelela umndeni wakithi wamsomi bese ngicela ukubhekelela ondawo ezitha bakithi abasebenzisa ababahle endaweni ngibonge kakhulu uSibari ngokwenza usuku kadadewethu lube impumelelo manje usewumesis njengase useyikhwinjela la ufasimba ngokusemthethweni siyabonga kakhulu uSibari wethu ngiyacela sisi ukuthi umphathe kahle uSibari ikakhulukazi isalukazi sakho uManqele ngokukholisela insizwa etheme esikhulile sibona imbali lapha eMatsongeni siyabonga uSibari uthole unkosikazi okhuthele obathandayo abantu unkosikazi nje ohlezi hleka ithina ke sesosala silambile ngoba phela nabe singalala sivuye ngothengisa sithanda kusephekele kitchen sisaphila usuku lohleka nje lenjabulo ngiyaphila kulolu suku lohleka lenjabulo yebo lona balapha ekhaya umdala uzolo baba ophakathi igama lami nguthabani Hlangasi ngijabule kuso sonke isizwe senkosi yalapha eNdlangubo oFasimba hlanganyela kanye nalemndeni emithathu lolu suku lwenjabulo ukuthi sizothola umakoti lapha ekhaya uzosiza umama Mhlekele ngibonga kini nonke nje ukuthi lokhu ngifikile ngibuka indlela yemfundiso yenkosi yakithi yalapha oFasimba eNdlangubo abantu bayo isizwe senkosi ngibona ngendlela siphethe kahle ngayo akho ngisho yedwa ngeke ngambona ethi nxa komunye abantu bonke bayinto eyodwa bayimbumba khomba ukuthi ukhona lenhlansi enkulu yemfundiso ukuthi uma kunezinto ezinhle kuhlangenwe abantu baba yinto eyodwa bebambisane ngalo ukuthi kuze kusukuma induna ziphuza imsili kodwa abantu bakhomba ukuthi bafundisekile lokho nje kodwa ngiyabonga
ngiyabonga kobhuti bonke abafowethu anti osisi bonke uba bekunyine ngani nja-anti siyabonga mamsomi ngiphinde ngibonga kakhulu umndeni womsomi noma ubaba womsomi umama womsomi ngikhulisile insukwana sisibolekile umamsomi ukhule sibonile kuyena sibonile ukuthi umfazi wangempela ukhule ekhaya usibari lapha udadewethu nabatafuni igama lami nguSipho Msomi. Angikho kwi-agenda so I was masengibele phambi so we're kwi-agenda but so kufanele ngikhulumele njengobhuti kamakoti so nami ngibonga sokubonga so kuzonakala isikhathi kuba isikhathi senziwe yinto so sicela nje ukudlulisa ukubonga emndeni waNtshangase ukuthi sesebenzisene kwaze kwafika lesi sikhathi sokuthi le ndima sesiyiphethe ngiyabongela kakhulu udadewethu osozoba uMrs Ntshangase namhlanje mina ngizele ngedwa nodadewethu abawu-4 ngoba beshilo nje oqala lokuphuma saphela abathathu ngicela nabo ukuthi nibabheke Simpela usani hola meso Olanda Yimbe Kanate Tuna Hallelujah. Hallelujah. I'm bringing in our program director who is saying, "Oh, Bishop of Afundi, put all the protocol observed. Gulen Gao, Ei Kamalami, who is saying, Rajanasa. After the mix of shields, the main Shabuno, the main Ram and the season food. Hallelujah. Ngicela ukufunda lamazwi ngizokwenza the word of wisdom kulomshado wanamhlanje. Ngifunda lamazwi lapha sikusuka khona uthi kepha kusukela ekuqaleni kokudalwa uNkulunkulu wabenza owesifazane owesilisa nowesifazane ngenxa lokho umuntu uyakushiya uyise nonina namathele umkakhe labo bobabili bayakuba nyamanye ngakho-ke abasebabili kepha sebenyamanye ngalokho-ke okuhlanganisileyo uNkulunkulu makungahlukaniswa muntu. Amen. Ngifisa nje ngiqale ngibonge labantu abathathu. Okokuqala ngifisa ukubonga kakhulu umakoti uMancane. Ngiyabonga kakhulu umakoti. Singaba senkazini siyabonga kakhulu ukuthathela lamachane ethu emndeni sihlukile emndeni sakubikela kodwa siyambonga nje uNkulunkulu ngawo. Okwesibili ngibonga uSompisi, siyabonga uSompisi ukusinakelela lamachane ethu ngeshwa sikhule sihlangane nawo singakwazi ukuwasiza kodwa sisibongisile okubuhlungu kakhulu noma odinga wayevajini eshada kithi akayazi indoda wazi umfowethu wazalaliza ingane waseyilahla umfowethu kodwa lezi nkinga zomndeni lezo. Okwesithathu angibongela uNombayi umndeni wonke wabancane umndeni wakaMsomi. Baba siyabonga ngibase ngibonga umphakathi-ke wasofasile usoziseka ngalomshuni
namazwi engafunda kumanje ukuthi wasekuqaleni uNkulunkulu wayeshilo ukuthi kuzobayishilo. Siyabonga ukuthi uNkulunkulu wasikhalela leli volunteer elashada enkazini lazalela labantu labaphatha namazinzo kade esizosenzela lokho akusho usenza akusho ngoba ethoma kodwa ingenxa yamandla nangokuthi ubonile izimandla nebona so ngamanye amazwi akasathembi lutho so lokho kwenza ukuthi bebe no belief akwenza bejulele akusibona ukuthi ngoba nakho ethoma noma mhlasimba eyiphakamisa noma eyiqhenya cha ungamazwi nje avuka ngaphakathi ngokufonile ukuthi ngiyabonga ke ndodana yami ngiyabonga kakhulu Philani siyabonga sukubeka semgazini asixoxana uhambe nje uyobona kwaNomndayi ushiya kanjalo into beyiqalile uzoyiqala ngamazwi engafundile bafundile angiqonde lapha ngawo uNkulunkulu uyedala izinto ayihlanganise ebese kufika umuntu ayihlukanise. Umshado kamfowethu nomakoti wahlukaniswa umuntu mhlanje lowo uma kusekhona imishado usazoyihlukanisa ngithi namhlanje ima makoti nawe ndodana okuhlanganiswa uNkulunkulu nangihlukaniswa nginamavesi enuke ngoba bidokha angizokwenza le word of wisdom the word of wisdom aqhamuka kumuntu kodwa aqhamuka uNkulunkulu. Amen. Ivesi yakho ngizokupha yona funda kwaseFirst chapter 5 verse 23 uphinde uhloko yomfazi so ngamanye amazwi kodwa kufanele ihambe iphele endlini uma inhloko ingasasebenzi kahle umfazi akathi usebenza ubeka mbona umuntu eqamukelwa ingalo kodwa wakhona ukuhamba ngambona umuntu eqamukelwa unyawo ngambona ehamba kodwa unganikelwe ikhanda angizange ngimbone indoda iyinhloko yomfazi umuntu walibala nje kancane usuphumile sibona makoti elathi ivesi ezokuyenza lona lapha iZakhariya 1 verse 26 lithi owesifazane ohlakaniphileyo uyawukhulula wakhe ngokuhlakanipha nomthetho kaNkulunkulu usolimeni lwakhe ngoba uthola kanjena nje indoda ifika ihluleke kuba ibe yinhloko ahluleke njengoba sisho ngisukuma ngomfowethu owahlulekayo asikusebenzisi ngoba singabasemgazini ukuthi wehluleke ube yehluleke indoda ebese konakala ebese umfazi seqala-ke esewuvunule lakhe ngendlela yesiko aqala ukukhuluma ngendlela yesona angesiyona aqale enze noma kanjani amazwi ami obuhlakani lawo elishiya namhlanje wena uyinhloko uwesifazane hobela ngaso sonke ngaso sonke isikhathi empilweni yakho inkosi ngizobusisa Thank you.
Ngibingelele umndeni wasemasoni, ngibingelele umndeni wakwaNdabezitha kwaNtangase, ngibingelele umndeni wakwaNcwele egameni likaJesu, ngibingelele nabo bonke ihlobo abangani abashayi bogubhu bonke bese ngizobingelela sinaye. Amen. Ngibingelele amaphiphi, sinamaphiphi endlini ngaphambi kwezandla amaphiphi ngiyawabingelele egameni likaJesu. Amen. Ngaleli la phambi kwethu amaphiphi siyabonga okwami-ke ukuthi ngizokwamukela kuleli hlanga esikulo ngane yakwethu. Ngizokwamukela kodwa akunzima, bathi mina ngana bathi ijinga lakhona insimbi, bathi konke kwakhona kuyinsimbi, kodwa ngathi mase ngifikile ngathi hawu kanti iyiphi le nsimbi angiyibonanga. Nami-ke ingakho ngingana ngizoxwayisa ngoba mhlawumbe kukhona abakulaye ngakho okuzokwenza kusuwethuka kakhulu. Yakwethusi ngane yakwethu, kodwa kusala kuwe, kusala kumuntu ngenza kwethu, kusala kumuntu. Ungabe ufika lapha yanje ngoba usufikile kuleli labafazi sithando sami, hayi kuguga amadoda, idolo liyaguga sithando sami kuleli labafazi. Akukho futhi okunye ukuthi nje mengabe unenkinga awuyibikele udadewenu, awuyibikele uma wakho, kodwa inkinga yenu ingeyobani, ingeyenu, ilungiswa yini futhi nobabili. Futhi akusho ukuthi mengabe usuphuma phandle ngoba khona la niphazame khona uzophuma lokhu futhi umlomo nje. Zonke izinto bakufuna. Haleluya, haleluya. UNkulunkulu wazala ngafishane kuba ngiphiwe umphathi ohlelo nomndeni wakwaNtshangase ukuthi ngikhulume lesigaba lesi sokutshena ubaba muhle uma enothando. Haleluya. Indoda mpokamkazi funa ile nothando mayifika ungakhweki yonke into lapha ekhaya. Haleluya. Funa ukuqinisa ubuso nofuna nje khafuna ube nesinyayo ngoba ngihlale ngibona ihlupho lihlale lithokozile. Indoda enjalo umsebenzi omuhle wenzile ukuthi utholele umuntu uhambo lwakho. Haleluya. Sekhulumela noma izwide ukuthi khona ama-PP ngicela u-Edgar uphiwe isithathu ube u-TPP. Haleluya. Ukuthi indoda enothando lukhulu kufanele ibe no-P kumele isikhathi somthandazo. Haleluya. Uma ngena lesi sigaba mfokankazi uNkulunkulu ukuthembile. Haleluya. Ukuthi wena uzomfundisi laphana ekhaya. Kuba yingozi uma isikhathi somthandazo ekhaya kuba umama okhumbuza abantwana, kodwa wena njengomfundisi uNkulunkulu ukuthembile kube wena ongena emthandazweni, ube wena okhumbuza umndeni wasekhaya manje sekuyisikhathi sakhe ukufika uNkulunkulu. Haleluya. Ubaba umuhle, ubaba unophili wesibili onakekela umndeni wakhe. Alibonge igama lenkosi provider. Haleluya. Indoda uma ifika ukhumbula ingakhohlwa mayisedolobheni ibhodlela lesifethi sakho lokho, kodwa ayishiya ngekho lapha ekhaya, kodwa yenza isiqiniseko sokuthi umndeni wakho awukhali ngawe ukhona. Akwazakala ukuthi wena uphuma khona kunezinto ezinhle eziphathela umndeni wakho. Uphile esithathu ukuprotector ukuthi wena funa uvikele umndeni wakho. Indoda ehamba kuzokusha u-10 kuthiwa enye indoda yahamba yazabuya ekuseni nebusuku ngo-12 uma ifike ekhaya kuza abantombama sebelela ngomoza ishayela umnyango wecathulo neguzu
Itubani phela abantu lapha emzini abangalahlali mina noma ngingafiki phela umuntu behambile wangatshela umuntu uyazi ukufuna uyindoda yena oyihead lapha ekhaya bakhe usebenzisa ngendlela errong kanti uma uyindoda yento ufuna wazi ukuthi ngesikhathi esithile udingana ekhaya ngoba wena ufuna ukuphethekela umndeni wena ufuna ukuthandazisa wena ufuna ukubona zonke izinto ze-open yini engabikho umuntu accountable yezinto zala ekhaya ngaphandle kwakho okunye futhi ukusenqola lapha kulolu hambo ngihambayo kunazi futhi ukuthi angiyanala izingelosi uNkulunkulu akabahlanganisa abantu abafananayo kunazi ukuthi khona lapho enzokuhlukana khona kodwa uma nihlukana khona njengabantwana bakaNkulunkulu emhlanganisiwe uNkulunkulu lomshado khona into yokubekezelelana ungafuni ukuphela uma umsomo efika ekhaya afike sezazi zonke izinto zasemgazini khona izinto ofuna haye ngokuya eyijwayela eyifunda azoyifundiswa wuwe uma mhlawumbe efike eyiza noma usawula phela epheleni usuthi mase ufike nokuthi udamazo osaziwenza njani esenosimo osawuyenza lokudla lokhu kodwa funeka wena ngoba lo muntu uyizelule haleluya uma sibona wena sisafuna sibone yena nababona uma msolo ufuna bebone wena koma njena yenza ukuthi uyambekezelela eyintweni azenzayo okugcina lithi ibhayibheli encwadini kaGenesis wathi uNkulunkulu akuhle ukuba indoda ihlale yodwa wathi uzowenzela umsizi kufuneka sibheke umsizi onjengaye amanye amahumusho athela umsizi olungele osuke ngoba bakwazi ukushadana abantu abafananayo kodwa kushadana abantu abalungelanayo uthi noma singaboni ngesolinye kodwa bona hamba senza njani asiqhubeke asizihlukaniswa ukwehlukana kwezinto ezenzayo laphana umashona amazwi uNkulunkulu unezinto ezimele zemfuna uyiqonde oyithele ukuthi ngesikhathi eshona amazwi uNkulunkulu ubewasho indoda eseyakhile noma seyidalile indoda isekholeni kaNkulunkulu ngoba indoda enamandla ephumelelayo emshadweni ehlala ekhoneni kaNkulunkulu angakulunga lapha emshadweni umuntu esuka nasesihlala ekhoneni kaNkulunkulu angiboni inkabalelo indoda futhi ephumelelayo emshadweni indoda enomsebenzi uNkulunkulu ngesikhathi esasensebile se-Adeni aminana wathi amesebile se-Edeni wayesemnika umsebenzi ukuthi enze njani anike insizwa haleluya ayigade sona funa uqaphela ukuthi umuntu osuyathanda nomuntu ofuna ukushada qaphela ukuthi ubone ukuthi ikhona imijobo ngoba umshado ngikuthola yini udinga ijob udinga imali so that's umthanda ngomthanda for nothing haleluya ujuluke basetshenzwe ngoba nezibhedlela phela la ngoba enaso uthi imali engidingakala haleluya fona into eyenzeka la wasethi uNkulunkulu ngomsimbi wena apho yenza njani yini yasetshenzwa haleluya lithi phela ufumana unkosikazi ufumana into enhle uzuzile uyangala baba ukuthi kwenzakalani baba angibona ukuthi bashaya mama Yondingela abazalwane egameni uzosikisa ikhekhe lo mphambi kwenu-ke uMrs Wanyana uzosikisa ikhekhe ngizocela umakoti nomkhwenyana beze phambili bese DJ basimisa ngengoma ezokwenza ukuthi na kube mnandi ukuthi nibambisane njalo nikwenzani nikwenze ndawonye ekhekheni-ke la ekhekheni linamalezi awu-3 ngoba niwabona nje lamalezi khona ibhesi kwibhesi sithi ibhesi iwuthixo ngaso sonke isikhathi manihlezi ndawonye nazi ukuthi nibema uthixo bese ngithi umakoti kuqala uthixo bese kuza inhloko umnyeni wakho ngaso sonke isikhathi uyamhlonipha uyamthobela ngaso sonke isikhathi mkhwenyana uma sika ikhekhe umbese osiya ngawo ikhekhe uhlezi ukukhala ngaso sonke isikhathi nefayile ikhilo
ungabikho nje lapha ephazamiseka khona. Ikhekhe yomkhonyana uyalisika noma yikephi. Nasekhishini liyasikwa uhleli phansi nje ekhishini noma edining room lapha kosofa nakhona yalisika ikhekhe. Anake ukuthi kusike lapha. Amen. Okay, umeseke nizobambisana. Isandla samama sizoba ngaphansi, esikababa sibe ngaphezulu. Ngenxa yokuthi kudala ngasonke isikhathi uhleze enhloko. Ubaba ngaphezulu. Uhlezi nje ubaba ngaphezulu. Yebo. Noma kuthiwa kwenziwani, noma kuthiwa kwenziwani. Ikhekhe uma nibambisana nizosika slowly. Ningajahi. Ungabikho ozosika elikhwembise nozokhweza ezotata izandla zenu fanele bambisane. Akekho ozodonsa kanjalo ngoba ikhekhe uma uzolokhuzana liyaphihika ngesikhathi liphihika lizophela indaba yalo kanti lifake uliphathe kahle ngoba ikhekhe nje lihlezi nje liyikhekhe futhi limnandi kakhulukazi emini ilanga amalibale lapha limnandi. Noma phela kukhona lento ukuthi ilanga amalibale fake lokhu ngoba likwenethe yabona izinto ezifaka khona yabona ya uzolisika ufuna nje ukubale mbambise phela mkhonyana osomyeka manje bathonza njani mbambise nisike ndawonye shuthi khona mkhonyana angakwenzanga kahle ngoba phela uyena bengaphezulu manje leli ikhekhe alisasikeki kahle ngenxa ukuthi mkhonyana khona lento angayenzanga kahle futhi uvele nje wasika nje yena ngaphandle kokuthi athi umnyaka imnandi ikhekhe liyadleka ngidlala masikhathini alikho ukuthi lapho olidla khona kusho ukuthi kudliwa ebusuku kuphela ngoba ebusuku libuye liphathisana ngokuthi ungalali emini nje hawu limnandi ngoba futhi uzophuza namanzi. Umakoti uzopha uma esemupha umkhonyana ikhekhe umkhonyana uyazi ukuthi njani wamnika ngenhlonipho nangesizotha ningaboni phela ngoba ikhekhe esikhathi idliwa bayazi nabanye ukuthi uma belidla ikhekhe bayafihla befihle ukuthi hayi okay njengamanje sodlula esigabeni sokuthi umakoti uzothatha ikhekhe alise kumamezala wakhe
Ngiyabingelela egameni lenkosi yethu uJesu. Amen. Ngithemba ukuthi wonke umuntu la useyalazi igama lami. Haleluya. Namhlanje ngizamgcwele ukubonga. Ngicela ukujabula futhi ngibusise uNkulunkulu angenzele zona. Amen. Kuningi bazalwane uma usukubonga komunye ulalele eceleni kuye kube ngazi ukuthi uyaqhosha. Kanti kusuke ukubonga uNkulunkulu. Amen. Manje kwenza ukuthi omunye mhlawumbe ezethu kungani phakamisa kanjani. Kanti amandla kaNkulunkulu. Ngibingelele uNkulunkulu ubaba umama uMazulu ozotholana ukhona phakathi kwethu. Ngibingelele umkhosana bonke abala endlini. Ngibingelele amandayo onke ala endlini. Ngibingelele ukhubazi abala endlini egameni lenkosi yethu uJesu. Ngibingelele abangane nesihlobo. Bazalwane okukhulu kakhulu ukubonga. Umfowethu usekhulume kuningi. Kodwa ngizwe ngathi nami akwanele mangakuphindi ngoba lokhu akubongayo yilokhu nami ngikubongayo. Haleluya bazalwane. Ngibonga kakhulu umama intombi yakwaNxele. Ngisabonga yena ngiphinde ngibonge nebandla elimkhulisile ngokomoya. Amen. Ibandla iLaodikia. Ibandla HB. Haleluya bazalwane. Ngibonge kakhulu umama ube umuntu obekezelayo. Ube umama onothando kithina. Ekhathini enzima besihlangabezana nazo. Kangangokuthi nakithi njengoba siphila unengxenye yokuphila kwethu sinayo uMamsonto. Ola asinika khona indlela yokuphila njengomama. Haleluya. Ngiyambonga kakhulu mama. Ngiyambonga angazi ukuthi ngathini. Angazi ukuthi ngathini. uNkulunkulu sengathi ngalokho emkhulisa nje. Amkhulisa noma ngabe kufika la angasakwazi khona ukuhamba kodwa sibona. Kodwa kakhulu ngibonga ukuthi uzowafika leli thuba. Kwenzeka lento oyihlala ikhulekele ukuthi angifuni ngihambe emhlabeni ungenayo umama. Ngiyabonga kakhulu ntombi yakwaNxele kulokho okwenzile kumina noma okwenzile kuthina ukusikhulisa nokusinaka. Ngibonge abakwaNxele abafowethu bangabafowethu ngisho kanjalo. Ubaba uMgazi ukhulume kakhulu ngabo wagxila kodwa umnyaka nakanga ukuthi ugxilile. Ebeka khona ukuthi babe nengxenye enkulu empilweni zethu. Uthe mase silahliwe ubaba kodwa bona bangasilahli. Bangodadewethu osisi nje kuze kungisinde nokuthi ngithi mzala kusisi ulungile noma kusisi ubongile noma kusisi ubani. Kumele ukuthi angithi usisi ngoba ibona engazi nawe ukuthi odadewethu la. So ngiyanibonga abafowethu nokuthi nithathe ingxenye nje yenhliziyo yenu nanempilo yenu niyifake kithi. uNkulunkulu anibusise. Ngiyathoba kakhulu kini. Sengathi uNkulunkulu anganandisela. Ngiphinde ngithobe emndenini wakaNtshangase. Ikakhulukazi ngaphansi kaMama Masimelana. Okwathi mabefika la endaweni beza ukuthi khona izingane zomfowabo owayilahlayo. Basondela kithi. Bakhathazeka ngathi obaba bethu la abakhona namanje kusukela ekuqaleni bebele kube khona. Wasekhaya emandayi ngiyele umndeni wakaNtshangase
esengibingelela umndeni wami ney'hlobo zethu ezisihambele namhlanje. Siyabonga kakhulu ukuthi nenze usuku lethu lube impumelelo. Sengathi uNkulunkulu angigcina ngiphephe endleleni ngisazobuyela emuva. Siyabonga kakhulu. Ngibonge namhlanje kumnyemini. Namhlanje usengiphe isibongo esisha. Angisengabe ngisungule. Umamazala wami ngoba usikhulekele njalo bengize ngimhlele ngisukumele khuleke ngithi isigogo usami uyathanda uthandaza. Kodwa ukuthela isibusiso. Amen. Ukuthela isibusiso sisifakazela ngethosi. Amen. Ngiyathanda kakhulu umndeni wakaNtshangasa omusha. Mfowethu phela usisi nisaqala usuku lwenu noma impilo entsha. Sibusiso mfowethu sithela phezu kwenu sokuthi uNkulunkulu abe nani kukho konke. Phezu kwenu mayihle kodwa sibe phezu kwenu njalo. Ngiyaphinda futhi ukuthula kukaNkulunkulu okwenza ukuqonda konke makwehlele izinhliziyo zenu. Akuthi la kungekho khona ukukhanya phambi kwenu kodwa yena njengomnikazi wokukhanya anlethe ukukhanya. La kukhona khona isomiso kodwa yena njengoNkulunkulu abe namandla anise imvula. Ukuphila kwenu kusikeleleke ngazo zonke izikhathi ukuthi nje umusa wakhe uNkulunkulu njengoNkulunkulu wehlele kini njalo, agcwalise njalo lapho kushoda khona ngokwelihlo lenu noma ngelihlo lobuntu.
Ngabakhwenyana ngidlulisa ukubonga. Siphathane kahle. Kusuka ekuqaleni kuze kube manje bakhwenyana. Njengoba nanisazi isenta sami. Kusho ukuthi ke inkomo zonayi. Ngase ngininika inkomo ezintathu ze-finish. Masana inkomo ezisithupha. Ngase ngininike inkomo eyodwa nje yasala ngakini. Inkomo ezi-5. Manje inkomo ezize ngakimi zokubulala. Ilokho bakhona. Themba ukuthi nami ngiyakwazi. Isenkomo yodwa. Futhi ke hayi ngengxabano. Nami ngangeke mase nifuna umkeni, ngisho ukuthi hayi khiphana cha. Kathana umkeni. Koxoxo sakhe. Ngomndana. Ilokho ke ngiyabonga. Asiphathane kahle. Hawu. Siyabonga ke Musa kwaMkazi. Sibonga umfowethu useshilo wathi nomlobalele kahle. Uselisikweni esisodwa senkomo eyodwa. Lapho kwaMkazi inkomo inye eyodwa kodwa kudondololo. Okuselela kwaMkazi. Isenisikweni esisele. Awuzwanga nje. Awuzwanga. Udondolo lwasala nakubakhwenyana. Inkomo eyodwa iyisikweletu. Kungabudla bakudla bakuphindelela. Ikhathi kahle uvele ngetabeni. Ukhokho lowo ushukela umnandi wabodlala. Ukhokho lowo ozala obaba laba balele ekhaya. Yithi mngani zakhuleka lezenkomo. Iyakhuleka le ntombi. Yovaba oluhle lezizwe zasemahlomeni. Unduku zimshaka kungaba zamshanga bandle kwenlazo kwamanqele. Uthethe le ntombi lasephuka kudlala. Ubaba lobo inkosana yakwagogo uMamhlongo ubaba lo kumateteni walele ekhaya ozalwa khona le ntombi. Yithi mngani iyakhuleka le ntombi. Kamgqomo odlela amashiti namajongozi. Muzo umfowethu lowo Halo, sibaya samanyama. Amanyama akimisi. Au sibaya samanyama. Akanwa ngenkomo samanyama. Umhlaba
Ngala mthoza ugudu umthathu. Zidle nawo zokudla ngelinye ilanga. Kathi kanyoni. Sabantu nabantu bayafuduma. Uyabuza umthetho kuwe uthi ngampela uyamthanda na umthetho uyabuza uthi ngampela njengoba ulapha nje abakuthumbanga inaba kufaka ebhasini bathi woza kwentshangase noma kusokotha ngentambo usithatha uthi umthetho ungakutholi kusasa usume ngamakhona ko-Shoprite usuke uhlebheza ushayifika phansi umakoti
siyabonga sesizwile siyavuma ukuthi ngenkomo yerayo sikweleta lapha-ke ingane le ingeyakwa Kangasebe kodwa ikhuliswe la ekhaya kwaNceba umkhulu wala ekhaya umsitsi loZinombo umkhulu wala ekhaya nakhulele khona lezi ngane bese kuba umalume wazo umdala ukhosana yobaba bese kuba umdala umdala wala ekhaya usima ngodolo ekhabonile emabhathini imbuze inotshwayo mthondo umuntu ushaya emadolweni olamalo malume wakhe komdala lo mfana esimbizayo kuphinde kube khona umalume wakhe ushalazi njalanjalo ntombi zakhe impilo zashalazi
Mais uzuzu Zelo zazaza Awo tamzozozo Awo mamazo Halo mais uzuzu Zelo zazaza Awo tamzozozo Awo mamazo